Chawuzani bogogo nomkhulu isalukwa sendoda lesi ugogo Bathini Mbatha ngisembumbayi ingane zakwethu njengoba lokhu ngishilo sise Flora Fountain khona lana South of Mumbai India. Ngane zakwethu umbuzo uthi wegogo anginayo imali gogo, anginayo imali yokuya kumelapha endabuko noma kuya kumthandazi ngoba vele kuyakhokhwa ayikho into yamahala, kuye kube khona a token of appreciation okuncane nje uzokhipha. Ngenze njani ke salukwa sendoda ngoba manje ngithola ukuthi hayibo unyaka nawe uyaqala angazi ngiqalephi salukwa sendoda, angazi ngenze njani ngicela ungisize salukwa sendoda ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphile. Uyazi nawe isalukwa sendoda mavula kuvala imizwa noma yamadoda uLocksmith uqobo uhlezane indlela zokuxwayisa nawe ukuthi noma ungenayo imali kodwa ungakwazi ukuyitholela usizo ngendlela yakho. Asiphindeleni emuva ngane zakwethu, iya kukhombo yakho, ikhandlela eliyellow, ikhandlela eliblue, umentshisi, isinemfu, impepho. Uphahle ngane zakwethu usho ukuthi sengiqala unyaka manje ngicela ingilosi yami ihambe nami, ngicela ingilosi yami izibe nami kuzo zonke izinto engizenzayo empilweni. Number 2, ngane zakwethu uma uwazi la khona impophoma, hamba empophomeni ngane yakwethu uphatha imali encane nje yokunikela. Ngiyangithi mina uma uphatha imali yokunikela empophomeni ibalansisa imali yakho ibe R1, u2, u5 ozobe uphethe ufike onikela elokhuzanele engilosini yakho ngoba empophomeni kulana ekuhlambuluka khona ingilosi yakho. Kodwa uqaphele ngane zakwethu ungatholi usuya endaweni kanti akuyona impophoma kulana kuhamba khona amanzi esewage. Ube careful wenze research yakho ngempophoma yakuyona khona uzoyenza sure ukuthi impophoma oyakuyona iyona impophoma ezokwazi ukuthi ikusize, ekwazi ukuthi ihlambulule. Number 3, ungahamba ngane yakwethu uye endaweni ulwandle ngane zakwethu, nakhona ungafika unikele ngane zakwethu. Awumdingi umelaphi endabuko ngaso sonke isikhathi, but ulwandle ngiyacela ngane zakwethu be careful. Actually ungasubstitute ulwandle nomfula ohambayo. Umfula ohambayo is as good as ulwandle ngoba ulwandle linamandla. Ukhumbule ngane zakwethu ukuthi olwandle kulana hlala khona abakithi abangasekho, abakini abangasekho, zonke idala zihlala olwandle. Ungathi olwandle kanti usunesikweletu vele olwandle ozosithola usufana ukuthi uyithola ususikhokha leso sikweletu ngendlela athi ungayimiselanga ngayo ukuthi usikhokhe. Usuyithola usuthatha ulwandle bese ufaka abantu abaningi inkingeni including salukwa sendoda lapho uzothi khona yazi kini mhlamba washo umlayezo kini bese kuthiwa isalukwa sendoda seke sasho kule ndoda lena ukuthi ayikhona ayihambe iyolwandle. Ngiyacela ke substitute ngalokho ngane zakwethu. Number 4, zama ukusebenzisa isisekelo sakini ngane zakwethu. Indaba esisekelo uzohlezi ngiyiphatha throughout ama videos noma most of ama videos esoba sinawo indaba esisekelo ngoba asikwazi ukushisa isekelo sethu ngaphandle ngane zakwethu. Noma ikuphi la sihamba khona noma ikuphi esikwenzayo fanele sinje sure ukuthi yini isekelo sesekhaya. Ugogo wayethandaza, ugogo wayeshisa impepho, ugogo wayenza lokhu nalokhu nalokhu. Ngangithi mangihamba noma ubaba wethu mayehamba ngoJanuary aphindela kondlela ekhanyilanga eGoli noma ikuphi lathi ubaba ade sebenza khona noma umkhulu, ugogo wayeshisa impepho, umkhulu wayeshisa impepho noma ikuphi lokhu kwakwenzeka. So ngiyacela ngane zakwethu ukuthi isekelo sethu singasikhohlwa, isekelo sasekhaya singasikhohlwa. Nawe ngane zakwethu ungazenzela esakho isekelo. Nawe ngane zakwethu kungaba khona okuncane ozenzela khona usho ukuthi mina lena sokuzoba inquma umgomo yami lena noma indlu yami isizoyenza kanjena, ingane yami izothi imiphasile izohlaba iqhude, ingane yami izothi mekwenze kanje yenza kanjena, mina mangiphumela entweni ethize iyona ndlela engizwayo ngaphakathi ukuthi fanele ngiyenze. So ngane zakwethu it's not always about money, it's not always about going somewhere and pay, it's not always about going somebody to ask somebody noma iyikweleti ugcina usukweleti inyanga nabathandazi nezangoma ube namabhathi angasukumi phansi ngoba thina usikwelete ngane zethu nasi nendlela uzokuthi ziyibuyisa imali zethu indlela engahlelekile, indlela engayihle ngoba lapho suke singasencengile ngane zakwethu. So to avoid all of that ngane zakwethu, do yourself a favor, just go empophomeni, just go emfuleni ohambayo, just go to your combo uyellow and blue ngane zakwethu uphahle wenza izinto zenzeke. Isalukwa sendoda uGogo Bathini Mbatha umavula kuvala emzini noma yamadoda.
i-technician yedlozi, i-engineer yomsamo. Uma vula emzini abanye amadoda uLocksmith uqobo, ngane zakwethu ungakhohlwa phela ukusubscribe, ungakhohlwa phela ukupressa lo subscribe button, ungakhohlwa phela ukulike lo video, ungakhohlwa phela ngane zakwethu to share to all the media platforms. Ngane zakwethu sihamba nje nasihambelana ngikhathele ngane zakwethu. I had a choice ukuthi mangibuya eLokhuza lathi ngiye khona ekseni ngifike ngilale, kodwa ngikhethile ngane zakwethu ngathi ake ngiqhubeke nginike ama-video, nginike ukudla esinakho thina esilokhuza lokhu nginika kona eNingizimu Afrika, ngiphinde nginikeze nalana esikhona. Ingane zakwethu siseMumbai, ingane zakwethu siseMumbai, ingane zakwethu sikwela mandiya, ingane zakwethu akumnandi, ingane zakwethu. Into engiyithanda lana abantu balana banempatho, ingane zakwethu bayakwazi ukuphatha lebutho futhi abanabo ubugebengu, yingakho imithi yabo isha kangaka igebengu. Lana icrime yalana incane kakhulu ngane zakwethu ngendlela eyisimanga. Ushinto zakhe etaxini ngakusasa uyayithola, yonke into yakho ngane zakwethu isuke ihlelekile. Bayakwazi ukuhlonipha omunye umuntu, bayakwazi ukuhlonipha into yomuntu. Ngane zakwethu engathi singasika iphethini, singathi ngasika ukhiye ukuthi sikwazi ukuhloniphana, sikwazi ukuhlonipha into zabantu, singatshontshelani. Sakwasendoda Gogo Bathini Mbatha ngise-India, ngane zakwethu eMumbai. Malutho ungakhohlwa ukusubscribe.